Ukwelashwa kokufundisa kabusha imizwa kuwuhlobo lokwelashwa lapho kufundiswa khona ingqondo elimele mayelana nemizwa umuntu ayilahlekelwe ngayo ngendlela yokuthi ingqondo iqale ukuthola isignali ngendlela evumelana nayo. Ngakho uma lokhu kuphumelela, isiguli singaqala ukubona izimpawu, noma yize ngendlela ehlukile kunomuntu ojwayelekile, ngaleyo ndlela sivimbele lezi zinkinga. Manje, isibonelo, ungakwazi ukuqala kalula ngokubeka izinto ezahlukene etafuleni bese ucela isiguli ukuthi sivalwe amehlo sithinte lezo zinto ezahlukene. Kungaba ingilazi, kungaba ivelcro, kungaba ucezu lwephepha, kungaba iwolintshi. Futhi uzame ukubheka ukuthi uthinta ini bese evula amehlo abone ngempela ukuthi uthinta ini. Ungakwazi futhi ukubeka irayisi elingaphekiwe phezu kwetafula endishini futhi ugcine izinto ezahlukene ngaphakathi kwerayisi bese uzama ukuvala amehlo futhi uzame ukuxuba erayisi elomile elingaphekiwe futhi ubone ukuthi yini into ephethe. Kufanayo, izinga lokushisa, umuzwa wokubanda noma wokushisa, kungathuthukiswa ngokusebenzisa ithawula elimanzi bese ubeka engalweni noma emlenzeni ogulayo. Bese ubheka futhi ukuthi uzwe yini ukubanda noma ukushisa, futhi umehluko awuzwayo uma kuqhathaniswa nendlela ayezwa ngayo ngaphambi kokugula. Ngakho lokhu kungasiza ngempela ekuthuthukiseni izimpawu zokungazizwa kahle. Ngaleyo ndlela kuthuthukise nendlela isiguli esizizwa ngayo, bese kuthuthukisa ikhwalithi yokuphila.